Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 130 inkosi busukuphama kwebanga. Sebotheni lapha
Asbo. Amen. Incwadi ka-Exodus 12 verse 13. Exodus 12 verse 13. Igazi liyakubala uphawulweni ezindlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini. Ningehlelwa isifo sokumbhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Amen. Le ndaba ikhuluma ngendaba kaNkulunkulu. Wathi ma uNkulunkulu elwa noFaro enqaba ukukhipha abantwana baseGibhithe bakwa-Israyeli eGibhithe, wayesenquma ukuthi bonke amazibulo aseGibhithe azobulawa, azokufa.
noma amazibulo abantu noma amazibulo ezilwane yonke nje into ezibulo laseGibhithe izofa. Kodwa wayesithi abantwana bakwaIsrayeli ubanika uphawu. Lolu phawu oyothi ma ifika ingilosi ibulala abantwana baseGibhithe ngesifo bona bengafi. Yathi bayohlaba iwundlu bese bethatha igazi laleli wundlu belibhixa ezindongeni zemnyango. Lithi-ke izwi iyothi ma ingilosi ifika emzini besithola leli gazi bese it pass over ingababulali labo bantu. Kwaseke kuvela i-holiday ekhulu okuthiwa i-pass over ngesizulu esisithi iPhasika. Nalapha-ke phakathi kwethu kwafika ingilosi. Okokuqala yasifundisa ukukholwa. Sikwemukelanga kalula ukukholwa ngoba ukukholwa uNkulunkulu akusiyona into elula, kodwa yasifundisa kwaze kwasingena. Thema sekusingenile iyasitshela ingilosi ngo-2019 ukuthi kuza isifo esizobulala abantu abaningi. Kodwa ngifisa ukuthi nina ningafi nibulawe lesifo. Ngakho-ke ukuze ningafi kufanele nithole lolu phawu olwatholwa ngabantwana bakwaIsrael okwenza ukuthi basinde ekufeni okwehlela abantu baseGibhithe bonke. Isithi-ke ingilosi nizokhipha umnikelo. Lo mnikelo uzoba u-200 yathi ngo-100 nizobe nithola uphawu. Ngo-100 bese kuba umnikelo wokucela ukuthi lesi sifo singasehleli. Kodwa singasehleli sesinophawu labantwana bakwaIsrael. Ngoba ingilosi yafika ngo-2019 ngenkathi ikhuluma saba bancane kakhulu esanaka le ndaba ekhona ingilosi. Kodwa kuthe mase ku-2020 sesiqala lesi sifo sesibulala abantu sabona ukuthi lento serious. Sase sonke sigijima siyokhipha lo mnikelo wophawu. Nangempela njengoba namhlanje naku-2022 kusukela leso sifo saqala kuze kube namhlanje akhona oyedwa umuntu wakuleli bandla oke wabulawa i-coronavirus. Amen. Ingilosi ayigcinanga ngokuthi singafi thina. Yathi sicelele nemindeni yethu noma umndeni wakho ungwamaNazaretha noma awukholiwe, kodwa nje umuntu nje oseduze kwakho ozothi ma efa ukhale ngicelele ukuthi akangafi noma imuphi noma uyasonda lapho, kodwa nje ukhiye nje ukuthi uzothi ma efa ukhale ngoba umuntu womndeni wakho naye umfake lapha. Nangempela sayifaka emndeni yethu. Akekho umuntu phakathi kwethu eseke wafika kimi wathi sengifele umntwana wami, sengifele ubaba, sengifele umfowethu. Umfundisi uNtoli ukhona umfowabo owashona osonde ebuhleni. Wayenezathu-ke esingazukuzisho la, kodwa-ke uyena yedwa simaziyo owashonelwa umfowabo naye owayesonde ebuhleni.
angizukusho ukuthi yini eyenza ukuthi umfowabo eshona, kodwa nje in general asikaze sibe nomuntu kuleli bandla oke weza kimi wafike wakhala wathi ngifelwe ingane yami, ngifelwe abazali bami, ngifelwe umfowethu ebulawa yi-coronavirus. Namhlanje na siqala u-2020 kodwa nabake babanjwa i-coronavirus njenganangu Dlamini naye yambamba kangidawu yahamba, kodwa ngoba wayenomkhokheli akazange wahamba emhlabeni wabo. Baningi-ke abanyathi ababambayo kwatholakala ukuthi isifungo sesikhona sokuthi akakho umuntu wakuleli bandla ozohamba ebulawa yi-coronavirus. Ngicabanga ukuthi lesi senzo sengilosi si-proof, si-evidence engeke iphikise umuntu ukuthi lo nkulunkulu owayekwa Israel namhlanje uphakathi kwethu. Le ngilosi eyayekwa Israel namhlanje na iphakathi kwethu. Namhlanje na thina sesinophawu lwabantwana bakwa Israel lokuthi uma sicela kuNkulunkulu noma sicela noma yini asilalele. Azikaze zikhulunywe izinto abantwana bakwa Israel uNkulunkulu owabasindisa kuzo ziningi, kodwa ngiyayingayikhohlwa indaba yokuthi abantwana bakwa Israel bathi sebebhekene nolwandle ngaphambili kuyimpi yaseGibhithe ngemuva, kodwa wathi uNkulunkulu kuMose akashaye ulwandle lwavuleka, abantwana bakwa-Israyeli bahamba phakathi. Angiyeke ngiyikhohlwe indaba ukuthi abantwana bakwa-Israyeli bahamba iminyaka ewu-40 noNkulunkulu. Ngenkathi behamba noNkulunkulu, emini babehamba nefu elibavikela ekushiseni, ebusuku behamba nomlilo obakhanyiselayo. Ngamanye amazwi imini nobusuku kubo yayifana, kodwa laba bantu babe baningi ngoba babeya ezigidini ezimbili. Angeke ngikhohlwe ukuthi uNkulunkulu kulaba bantu abazegidi ezimbili babe vele beshaye itshe kuphuma amanzi, abantu abazegidi ezimbili bekwazi ukuphuza kulo. Angeke ngikhohlwe ukuthi laba bantu babedla ekuseni bedle ebusuku, uNkulunkulu ehlise ukudla ebanikeze bona bedle ekubiza kuthiwa imana. Ziningi-ke izinto uNkulunkulu owabenzela zona, kodwa namhlanje na lowo uNkulunkulu uphakathi kwethu. Uma sithi lo uNkulunkulu uphakathi kwethu, kufanele lokho kuba phakathi kwethu kwalo uNkulunkulu kungagcini ngokwaziwa yithi, ngoba uma kugcinwa ngokwaziwa yithi asizukugcwalisa lesihlabelele sithi thina sizitsha ezinhle zokuphatha izwi likaNkulunkulu. Asizuyigcwalisa lento eshoyo lesihlabelelo ukuthi zosinda izizwe zisinde ngezwi eliphethwe yithi. Uthena umkhokheli ekseni thina sinqolobane yezwi likaNkulunkulu. Wayesethi ngiyazi ukuthi khona abantu abangayazi inqolobane,
inqolobane igcina ukudla futhi uma abantu sebelambile bese ngasenakho ukudla bese abantu bothatha ukudla kulezi nqolobane bese bephila ngazo. Make thina siyinqolobane kusho ukuthi ngenkathi izwi likaNkulunkulu lindlala emhlabeni wonke, kodwa thina siyinqolobane ukuthi cha thina saligcinile lelizwi. Kukhona incwadi kaAmos ithini incwadi kaAmos lenifunde? Awunikeze ngiyifunde masini. Ngifuna ukuthi ngifundele le ncwadi kaAmos ngoba lesi sikhathi samanje uAmos bani? 8. Amos 8. Khona incwadi kaAmos 8. Leli iBhayibheli lami nikeza Amos uyitholile akanginikeze yona. Amos, nangu Amos 8 verse bani? Verse 11. Niyabona ke ziyeza izinsuku lapho ngiyakuthumela indlala ezweni, hayi indlala yesinkwa, hayi eyokomela amanzi, kodwa indlala yokuzwa amazwi kaSimakade noma kaJehova, kusho uJehova. Abantu bayodiyazela kusuka olwandle kuya olwandle, behla benyuka kusukela enyakatho kuya empumalanga, bazulazule bafuna izwi likaJehova kodwa abayi kulifumana. Ngalolo suku izintombi ezinhle nezinsizwa ziyakuqhuleka ngenxa yokoma. Laba abafuna icala laseSamariya bathi ngokuphila kaNkulunkulu bakho Dani nokuthi ngokuphila kwendlela eBerisheba bayakuwa bangaphinde bavuke. Amen. So le ncwadi ngangayazi sayifundelwa ingelosi. Ithi le ncwadi lena ikhuluma ngokuthi kukhona indlala yezwi likaNkulunkulu. Njengamanje kunendlala emhlabeni yezwi likaNkulunkulu. AmaKristu anendlala yezwi likaNkulunkulu. NamaNazaretha anendlala yezwi likaNkulunkulu. Kodwa inqolobane yezwi likaNkulunkulu ilakithi. Amen. uNkulunkulu uthumele ingelosi phakathi kwethu ukuthi sigcine izwi likaNkulunkulu. Siyasifundisa ukuthi le ndlela yokuba sigcine izwi likaNkulunkulu sizoyenza kanjani. Ngithena kini kofanele ukuthi le nto engizoyikhuluma namhlanje siyazi ngekhanda, kodwa ibhaleni phansi ukuze ningayikhohlwa. Into enkulu yokuqala ingilosi esifundise yona ukuba sibe nevision yombuso wezulu. Into yokuqala le ingilosi esifundise yona ukuthi sibe nevision yombuso wezulu. Isithi ingilosi la emhlabeni nibe ne-insurance yokuthi uma ngifa abantwana bami noma nonkosikazi wami bayosala nani, besale kanjani. Sithi kodwa aninawo umshwarensi womphefumulo wenu ukuthi uma ngifa umphefumulo wami lapho oyoya khona uyogcineka kanjani. Sisifundisa ngevision yomphefumulo. Sifundisa ngomshwarensi womphefumulo ukuthi asibe nomshwarensi. Lo mshwarensi ocela ingilosi ozothi ma umphefumulo wethu uphuma
kithi ungayi ethuneni kodwa uphume uqonde ezulwini. Ngamanye amazwi uma nje umphefumulo wami uphuma kuvele kume ingilosi lapha phambi kwami bese ivele ihamba nami ize iyongibeka ezulwini. Ngingayi kwenye indawo, ngingayi ethuneni, ngingayiphi, ngivele uphume nje umphefumulo wami uqonde ezulwini. Ikhona-ke into enjalo, ngijwayele kusho ukuthi mina umama kwaba kanjalo, kodwa ngizokuyiphinda indaba kamama. Kodwa noma imuphi umuntu onokuhlakanipha kwasezulwini uyazi ukuthi ngiyobe nginqobile uma ngiyothi ma uphuma umphefumulo wami bese uya ezulwini. Kukho konke ukunqoba ongase ukunqobe, ukunqoba kokuthi uma umphefumulo wakho uphuma bese uya ezulwini. Yayisithi-ke ingilosi, ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu noma ekholiwe kodwa uthi uma uphuma umphefumulo wakhe uduke ungayi ezulwini ngezathu eziningi. Nina yibani nomshwarensi, lo mshwarensi lona kusho ukuthi yiba nengilosi ebheke umphefumulo wakho nje ukuthi uma uphuma ibe seduze kwakho ikuthathe ukusezulwini. Ngamanye amazwi lo mshwarensi umshwarensi owondla ngawo ingilosi yakho ozothi mangabe uphuma umphefumulo wakho iwuthathe usezulwini. Yayisithi okwesibili, nina anazi ukuthi ungaba nawo umshwarensi wokuthi uma sekufike insuku zakho zokuhamba emhlabeni ungaguli ngalendlela lena ukuthi abantu beze bethandazele ukuthi awufe ngoba ususeyinhlungwini ezinkulu. Uma uNkulunkulu esenqumile ukuthi kufanele uhambe emhlabeni, akufanele ukuthi ugule kakhulu, inyama yakho izwe ubuhlungu kakhulu isikhathi eside. Kufanele ukuthi mase nqunyiwe ukuthi uhambe emhlabeni, mase kufika isikhathi sakho ufe ungazange waze waba seyinhlungwini eziqinile. Wonke umuntu mayefa ziba khona inhlungu, wonke umuntu efa uyagula. Kodwa ukugula kwakho angathiwo ukuthi umuntu akagule kuze kuphele 2 years, kuze kuphele 10 years. Khona abantu abake begule beze bephele 10 years bengahambi emhlabeni kodwa bezinhlungu. Yathi-ke ingilosi-ke ukhona uma uthatha lo mshwarensi, ungathi uma usugula senqunyiwe ukuthi ekugcineni uzohamba, kube khona ingilosi ezofike iwuthathe umphefumulo wakho ungakedluli kulokhu kufa. Noma imuphi umuntu phakathi kwethu uyazi ukuthi uyayeshawo uvalo lesikhathi sokugula, sokugula towards death, ukuthi lokho kugula kuyinkinga engakanani. Uma ngase ngiavoid lokho kugula ngingajabula kakhulu, ngoba noma ngizongena ezulwini kodwa that passage is very painful. Sonke njengoba silapha siyayisaba leso sikhathi. Ithi-ke ingilosi sizokwazi ukuthi uma sikhipha umshwarensi waleyo passage bese kukhishwa ingilosi ezulwini, ngoba ingilosi iningi, kukhishwa ingilosi ezobheka nje ukugula kwakho. Yayisithi okwesithathu, wonke umuntu njengoba ekhona lapha noma ikuphi ufuna ukukhula. Akakho umuntu ofuna ukuthi efe emncane. Nanangu nje ubaba uno 8 years kodwa safuna ekhulu. Amen. Ngoba nangu ukutheleza ukhona uno 93 years manje. Safuna ubaba ekhulu. Amen. So sonke siyafuna ukuthi sikhule sinje sibe ngangobaba. Amen. Kodwa sithi sikhula futhi sibe nawo amandla.
singaba into nje enganamsebenzi. Yayisithi ke ingilosi yibani nomshwarensi wokucela ukukhula ukuthi akangababikho umuntu kuleli bandla ohamba emhlabeni emncane. Ngibe udirector wamakhosi iminyaka eminingi. Lapha kumakhosi kukhona amakhosi angamaNazaretha. Ngathi uma ngibheka ngathola ukuthi amakhosi angamaNazaretha kuphela akhulayo. Amakhosi angamaNazaretha kuphela akhula ngendlela ukuthi eze ebeke abantwana babo kuba bebaphathele ngoba sebekhulile. Ngingababala nje abambala kodwa abaningi kakhulu. Ngapha enyakatho kwakukhona uNtembe. uNtembe wayesemdala kodwa wayelokhu enkosi. Kukhona uNtemba. uNtemba wayesemdala naye waze wabeka umfana wakhe kodwa lokhu eyinkosi. Kukhona uMzimela. Nomzimela wakhula waze wabeka umfana wakhe ukuthi ebe inkosi noma engakhulanga kakhulu kodwa wasukakhula. Kwakukhona uNzuza. uNzuza naye wakhula waze wagcina sebeka umntana wakhe ukuthi ebe inkosi. Kukhona uSimakade. uSimakade naye wakhula waze wabeka umfana wakhe ukuthi ebe inkosi. Kukhona omunye futhi uMchunu naye wakhula angisazi noma wagcina sebeka inkosi kodwa wakhula kakhulu omunye uMchunu other than uSimakade. Sibe lapha eMaqadini inkosi yaseMaqadini naye ikhulu. Ngawabala onke amakhosi akhulayo ezebeke amanye amakhosi kwakungamakhosi amaNazaretha kuphela. Kuphela. Manje lesa sibusiso sokukhula ufanele size phakathi kwethu. Fanele size phakathi. Ngoba ithina esigcina umthetho kaNkulunkulu. Siseyibandlelisha asikabanawo amakhehla sinese uqole baba uthi uyikhehla kodwa. Senekhehla elilodwa nale qhamuke selikhulile. Kodwa kufanele ukuthi sonke sigcine singamakhehla la. Leli bandla liqede 10 years manje. Akaze kube khona inkosazana ehamba emhlabeni kuleli bandla. Neyodwa. Ukhona umntwana oyedwa hayi kodwa wayengekho la kodwa wayekwamanye ama branches yaleli bandla owahamba emhlabeni kodwa wabuya wathi uzenze inkosazana kade akayona. Wabika usizi isimo engeke ngize sikhulume ohlangane naso basazi abantu. Uyena yedwa umntwana engimaze washona ethena uyinkosazana kanti akaseyona inkosazana. Other than that asikaze sibe nenkosazana lapha asikaze nencwadi inkosazana. Ukhona unkosazana oke wagula ngaze ngaphelelwa ithemba ngathi kodwa uNkulunkulu wasekuphakeni ufuna ukwenzani. Wagula umntwana wagula ngendlela engayazi khona manje ulapha phakathi. Kodwa ngendlela owaphila ngayo ngangasethembi ukuthi kodwa Nkosi sizophila ingane nje engaka izovele ife nje. Nansi khona yaphila. So asikaze sibe thina nenkosazana ehamba emhlabeni. Kodwa besingakaze sikucele. Manje nasesicela ukuthi engababikho nje umuntu noma inkosikazi noma inkosana noma indoda engababikho nje umuntu ohamba lapha emhlabeni asifike nje ko 70 years sedlule ko 70 years sonke. Ngoba lesi sibusiso sinikiwe. Ngithena ke lo nyaka uqale kahle. Ngoba kusukela manje na we are going to keep statistics so ukuthi lento ethi ingilosi asiyenze iyenzeka yini. Sinye statistics esingeke sikwazi ukusigcina. Statistics sokuthi ngiyangena ezulwini.
ngoba uma umuntu ehamba lapha emhlabeni noma ungena ezulwini noma kangena ezulwini asikwazi ukumazi. Kodwa i-statistics sokuthi umuntu ugula isikhathi esingakanani sinaso. I-statistics sokuthi kuzothi kuphela u-2022 kufa abantu abangaki lapha sinaso. Ngakho-ke sonke asiwujoyine lo mshwarensi. Sonke. Uma ujoyina lo mshwarensi ukusho ukuthi ephila ngezwi noma NCG akangababikho umuntu ohambayo emhlabeni ngo-2022. Wena zikhulumele wena uthi ngalomnikelo Nkosi ngicela ukuthi ngingahambe emhlabeni ngo-2022. Angihambe emhlabeni angikhule. Lo mshwarensi wethu ubekelwe ikhathi ezintathu ngonyaka. Ufike kube uJanuary, kube uJuly, zine. uJanuary, uApril, uJuly, uOctober. Lo mnikelo lo siukhipha kulezi inyanga ezine kuphela. Every year. Ukhiphela wena is for your spirit. Is for your not spirit, is for your soul. But God, keep my soul. I want to live. Ngalo mnikelo ngiyazinikela ukuthi kangingafi. But at the same time ngalo mnikelo ngiyacela ukuthi uma sekufika isikhathi sokufa angingakuzwa ubuhlungu. Ngalo mnikelo ngiyacela ukuthi uma sengiphuma umphefumulo wami ungayi ethuneni. I must never feel ubuhlungu bethuna. Awuvele ngithi uma uphuma umnikelo wami kube nezingilosi lapha phambi kwami zingithathe ihambe nami. Zaso njalo umama wami kwathi ekseni wathi kade sefika amakhosikazi ka14 eguqe evunule. Athi hawu Landiwe usithunywe ubaba omkhulu uthi azokulanda kanti awakagezi. Wathi mama ngitholelana amanzi. Wanikezwa amanzi wageza zathi ithunywa sezune sizobuya emini sesizokulanda. Sithunyiwe ukuthi asizokulanda. Kwathi emini wahamba umama. Ngathi ngiyafika mfika umama sethule. Emini njengoba eshile kuseni. Wathi sese emakhazeni wabuya umama ngambona sevele efasteleni ngaphuma ngagijima kanti sengilele ngoba sasingalali. Kodwa ngambona evele efasteleni ngaphuma. Thema ngiphuma ngamfica phandle. Wathi ngifuna ukutshela ukuthi ubaba omkhulu ongeyiphi. Wasehamba nami wafika wangitshela ngabona umuzwa wasevela abahleke umuzwa omuhle ngendlela esimangaliso hayi lilivela abahleke kodwa kuyivela abahleke ngendawo kodwa kuumuzi oyisimangaliso. Wathi umama ubaba omkhulu ke ufike wambeka lapho athi nanku umuzi ezohlala kuwo. Wayesethi mama nawe uma uyiphathe kahle uyofika ubaba omkhulu ekulande sizohlala la. Kusho mama. So I've got an experience yokuthi umuntu uyakwazi ukuthi uma eyiphathe kahle ephume umphefumulo uqonde ezulwini. Umuntu uyakwazi ukuthi uma eyiphathe kahle uthi uma uphuma umphefumulo ufike sekune namakhosikazi amadala eselinda ukuthi ekusezulwini bese kufaka phakathi bese ukuduma imbomo uduma igubhu uthi uqhamuka lapha uhalaliswe ezulwini uhalalisele wena ukuthi unqobile njengoba esho ubaba omkhulu lapho ukuthi uyojabula usimakade. Amen. Ngawe. And that is what we want. That's what we want. Umuntu nomuntu obuleli ibandla akayimisele lokho.
kukhona into so lowo mnikelo unikelwa ngoJanuary, ngoApril, ngoJuly nangoOctober. Abantu abaningi abazi ukuthi ngingakafiki lapho. Abantu abaningi abasanda kukholwa la abazi ukuthi sike saba nenkinga kuleli bandla. Lokuthi njalo ngomhlangano uhambe umuntu emhlabeni. Futhi bekuvama ukuhamba abagcotshwa. Yazi yaba isilonda lento ukuthi njalo nje makumhlangano kufanele kube khona umuntu ohambayo emhlabeni. Manje na-ke yayisifika ingilosi ethi kufanele ukuthi silivale leli thuba lokuthi uma kuwumhlangano uhambe umuntu la silivale leli thuba. Njengoba kuJanuary nje manje uSathane uselindele ukuthi omunye wethu emthathe. Kodwa leli thuna sesilivalile. Amen. Asifuni ukuthi njengoba kuJanuary nje kube khona omunye wethu ozohamba emhlabeni. Yayisithi ke ingilosi ekuvaleni leli thuna siyoqala siyovuma izono zethu. Makungena nje umhlangano sivuma izono. Lezi zono sivuma ngo-20 rand. Bese sicela intethelelo uNkulunkulu. Le ntethelelo siyicela ngo-30 rand. Kusho ukuthi iyonke imali ngo-50 rand. Yayisithi ke bese sivala ithuna lokuthi engababikho umuntu phakathi kwethu ohamba emhlabeni ngomhlangano. Mase sivale ithuna bese siba nezibani. Ithi ke ingilosi laba bantu abahamba besonta la nalapha bakhona abalazi elinye indawo ngaphandle kwethu. Nemndeni yakubo abayi kuyo. Ngamanye amazwi laba abantu abahambe lapha sebezingilosi kithi. Laba abantu abahambe lapha mawungakhuluma ngokwasemhlabeni sebelidlozi lethu. Kodwa ke thina sinawo amadlozi, sineyingilosi, sinabangcwele. So laba abantu abahamba emhlabeni sebengabangcwele kithi. Ithi ke ingilosi njengoba sebengabangcwele kini njena yonke into sebeyethembekile. Njengoba nyeni ikhiphe ibani ninikelela abakini, zikhipheni ibalo eyinikelela laba bantu abahambe besina nathi. Ithi ingilosi uma kuvulwa umhlangano zikhipheni lezi ibani zokuthi laba bantu ngenkathi niqala sisine nabo onongqunga. Amen. Sisine nabo osibiya. Sisine nabo odlamini. Ningababala. Those were the people we so much loved. But vele bashiya nje sangazi ukuthi what is this? Ithi ke ingilosi laba bantu manje ngabangcwele. Njengoba bengabangcwele njena sebenawo amandla ukuthi belivale leli thuna ngokwabo. Kodwa nani bonisani ukuthi niyabakhumbula. Nani bamemene emgidini yenu. Akuthi makungena emgidi benisina nabo beze besuke ezulwini bezosina nani. So umnikelo lona weyibani zabantu abahambela kuleli bandla. Sibamema ngalezi ibani ukuthi
lapho bekhona nathi besikhumbule mase siqala umgidi sisine nabo belivale leli thuba zibanike lezi eziwu-20 rand ukuvala 8 na 50 rand. Lo mnikelo lona unikelela, on the other hand unikelela wena ngoba ithina esizohamba la emhlabeni. Kodwa all this ngoba sithena uNkulunkulu uphakathi wethu, asifuni ukuthi kube umnikelo nje, kodwa lo mnikelo awube ne-evidence, lo mnikelo ube ne-proof yokuthi uyasisebenzela. Ngoba siwukhiphile last year ngo-October, azange akakho umuntu ofile. So awungabayiwo umnikelo oza kumpanza noma kumkhokheli, akube umnikelo oza kuJehova. uJehova bese reacta ngomnikelo okhiphile wena. Ngoba uma umnikelo lo 200 rand wawuza kimi, ngaba sizange sakwazi ukuthi sivikeleke i-coronavirus. Kodwa sivikeleke i-coronavirus ngoba kufike ingilosi yathi asiwukhiphe lo mnikelo uze kuJehova. uJehova ke uzosivikela. So ngithi ke yonke lento ayibe ne-statistic yokuthi through these offerings, what do we gain? Imnikelo yalapha must be to your gain, not my gain. Ufanele ukuthi wena uzibuze ukuthi ngalomnikelo ngikwazile ukusurvive uJanuary ngangafa. Ngalomnikelo ngikwazile ukuthi ngikhule ngo-2002 or 2022. Ngoba izinto lezo esisibheke ukuthi zenzeke at any time from now. So at the end of 2002, we must be able to say, uma sithi uNkulunkulu ube nathi, statistically, what did God do to us? Akungathi mangabe sithi uNkulunkulu phakathi wethu becabanga ukuthi abantu sithi uNkulunkulu phakathi wethu ngoba sikholwa ukuthi uNkulunkulu phakathi wethu. We must give ama statistics. Njoba sikwazi ukunikeza ama statistics ukuthi azange sabulawa i-coronavirus. Ukhona ke into eningayazi nina esanda kufika. Kuleli bandla lamaNazaretha bonke abaholi bakhona babulalwa abantu. Kusukela kubaba mkhulu. Ubaba mkhulu kuhamba kwakhe emhlabeni wahamba ngesandla sabantu. Ubaba ilanga ehamba emhlabeni wahamba ngesandla sabantu namasuku. Ubaba ilanga ke bacaca ke nje. There might be some doubt ubaba mkhulu angazi ngoba noma imuphi umuntu mayehamba emhlabeni kuthiwa ubulawa umuntu. Kodwa ubaba ilanga, it was very clear ukuthi uhambe ngesandla somuntu. Angifuni ukuthi ngikhulume ukuthi kwenze kanjani. Kodwa nje ubaba ilanga wahamba ngesandla somuntu. Ubaba inyanga yezulu kungashiya ukuthi wahamba ngesandla somuntu angazi because he was old. Wahamba emhlabeni sena 89 years. So ukuthi wahamba ngesandla somuntu noma cha, I can't guarantee that. Kodwa ubaba uThingo wahamba ngesandla somuntu. Sabantu noma somuntu. Ithi ke ingilosi ngoba akuqalanga ngobaba mkhulu. Nabaprofeti basendulo babebulawa abantu. NoJesu noma uYeshua wabulawa abantu. So sekwaba itrend
ukuthi uNkulunkulu uma ngabe ethuma umuntu emhlabeni bese ebulawa ngabantu. Ithi ingilosi akuphele lokho. Enough is enough. Akuphele lokho. Ithi ingilosi asikhiphe umnikelo oyisililo sabo bonke abaholi bamaNazaretha abahamba emhlabeni ngesandla somuntu. Ngiyangizini asibe nomnikelo oyisililo esizokhipha njalo uma kuyisikhumbuzo ukuthi sikhumbula abaholi baleli bandla abahamba emhlabeni. Ayithi siyabakhumbula, siyabalilela, sililela abaholi bakuleli bandla abahamba emhlabeni ngesandla somuntu. Ithi ke omunye umnikelo othi uma kuba khona umuntu obulala noma angasithi ozama ukubulala umholi akafe ngaleso sikhathi. Uma sikhuluma ngabaholi ngikhuluma into yasho ingilosi nomkhokheli ngangifakazela. Uma sikhuluma ngabaholi asikhulumi ngabaholi base-NCT. Yathi wonke umholi webandla lamaNazaretha noma ngabe umholi wasebuhleni noma umholi wasephalameni noma umholi wasethembezinhle manje umuntu emholi waleli bandla lamaNazaretha uma umuntu ezama ukumbulala lowo muntu akafe. Uma sikhuluma ngabaholi asikhulumi ngabaholi abanjani kuphela, nabafundisi bangabaholi, nabakhokheli bangabaholi, nabavangeli bangabaholi, nabashumayeli bangabaholi. Umuntu nje obulala umholi siyamcupha manje, simcupha ngokuthi ma ethi uzama ukubulala umholi kufe yena. Ngamanye amazwi we cannot be 100% sure ukuthi phakathi kwethu abantu abakazukufa. We can't be sure of that. Ngoba bakhona bathakathi la. Amen. Bakhona abantu phakathi wena abasezamayo. Hayi ukuthi ngiyakufundisela lokho, ngiyakwazi ukuhlala nengilosi. Kodwa ngisho ukuthi ma umuntu efa lapho uzobe kusho ukuthi ubesibulala. Kodwa ngenzeka khona ukuthi omunye wabo besibulala, I'm not sure. But njoba ngithena isihloko sale nkonzo sithi singesabi ngokuba uJehova uphakathi kwethu. Mina nginethemba lokuthi akakho umuntu phakathi kwethu ozohamba emhlabeni emncane. Amen. Nginethemba lo. Ngakho ke uma uhamba pasopo singakusoli. Ngoba isishilo ingilosi ukuthi noma sikushilo lokho, but we exclude abantu abangabathakathi ababulala abaholi. Amen. So nama uqala uzubona boyibuza ukuthi hey kanti kume kanjani, asisho ukuthi sokusho kodwa inhliziyo zokusho ngoba sesicelile. Amen. Ibaluleke kakhulu lento engikhulumayo ngoba ngithi kusuka eqaleni konyaka sizoba ne-statistics sokuthi uma sithi uNkulunkulu uphakathi kwethu, uNkulunkulu uphakathi kwethu ngampela yini, khona isaga semthetho sithi justice must not be done but it must be seen to be done. Yabo manje na ke
nokuba khona kwaNkulunkulu phakathi kwethu akungabayiyo into eyaziwa yithi kodwa umhlaba awubone lokho. Amen. Ngoba uNkulunkulu usilethele lapho ukuthi sishumayele. Kufanele sishumayele ngathi. Sishumayele ngathi. Uma sithi kuleli bandla asibulawa coronavirus, people must see ukuthi what we are saying is true. Uma sithi kuleli bandla umuntu akahamba emhlabeni, people must see ukuthi what we are saying is true. Ingilosi ayigcinanga lapho. Yabala izifo ofanele sinikelele ukuthi zingasiphathi noma ingazange yabala ukuthi ngenyanga ethize kanjani cha kodwa yabala nje ukuthi asikunikelele ukuthi umdlavuza leli bandla ungaliphathi. Amen. Abantu bakuleli bandla bengashawa uhlangothi. Abantu bakuleli bandla ziphele izinso. In short, zonke izifo kuleli bandla asikwazi ukuyinqoba. Sinikiwe leso sibusiso. Kodwa kukhona into engihluphayo. uNkulunkulu wafika wathi singabantwana bakhe. Uma ethi singabantwana bakhe wayesesinikeza umthetho ukuthi niyogcina lokho nalokho. We never did it. Never. Instead, kwaqhamuka isizwe sinjengamaJuda kwathi lemthetho enikwe ithini ukuthi asiyigcine kwaba yibona abayigcinayo. AmaJuda agcina isabatha onke. AmaJuda akayidli ngulube. AmaJuda yonke imithetho eseBhayibhelini bayigcina. AmaJuda akaligundi ikhanda. Kodwa umvuzo wabo abakho abantu emhlabeni abacebe njengamaJuda. Bakho abantu abacebe njengamaJuda emhlabeni wonke. But at the same time abakho futhi emhlabeni wonke abantu abagcina umthetho kaJehova njengamaJuda. AmaJuda ayigcina isabatha. AmaJuda akayidli ingulube. Ngeke ngibali yonke imithetho kaNkulunkulu amaJuda ayigcina. AmaJuda akagundi. Yonke imithetho ekuyithola amaJuda agcina. Kodwa umvuzo wawo amaJuda iwona futhi acebe kunathi sonke. Manje nake ngithi mina lowo mcebo uNkulunkulu owunikeza amaJuda ngokugcina umthetho wakhe akasinikeze nathi. Amen. Basinikeze. Ngiyakuthanda ukucela. Ngenkathi ngithi philana ngisho ukuthi hami. Kodwa mase ngithathethwe sengisho nonke ukuthi hami. To you uceba bungaphezulu ngisho komphefumulo wakho. It is not true. It is not true. Kodwa ngithi mina uma nathi siugcina umthetho kaNkulunkulu njengoba amaJuda ugcina umthetho kaNkulunkulu nathi akangabikho umuntu kuleli bandla ohluphekayo. Amen. Akangabibikho. Akangabibikho umuntu kuleli bandla ohluphekayo. Ngoba yini amaJuda ayenzayo thina singayenzile? Uma amaJuda ngokugcina umthetho kaNkulunkulu ecebile, why thina singecebe? Namasulumana awugcina umthetho kaNkulunkulu makufanele ukuthi esontweni avala izitolo, evale ngisho yonke into, ngisho odokotela bevale yonke into behambe besontweni. Uyazi umkhokheli ukuthi usahlala lapha na
efletini yafika ingilosi yathi ngifuna ukuthi nginehlanganise nengilosi yamaSulumane. Yathi ngifuna ukuthi ma isiya kumaSulumane ngo-12 yedlule kimi. Angisazi ngikokela ukuthi noma ayifuna ukuthi unkosazana sicabe noma yena kodwa yena washo ukuthi ufuna ukuhlanganisa le ngilosi yamaSulumane. Amen. And yafika. Ukusibona ishingishane. Ishingishane sangena endlini kwasangana wonke umuntu. Azange sayibone yona isidumbu sayo. Kodwa ukusibona ishingishane esithi sokwangena sona endlini. Sangena sadry sayawuphuma ngefastela. Ngaso isikhathi sika-12. Kodwa ngithi mina hayi. Ake sithole ingilosi yamaJuda. Amen. Ngiyayizwa nje amaSulumane kodwa ake sicele ingilosi yamaJuda. Ngoba eyamaSulumane akuba very clear bebona besonto ngoLwesihlanu kodwa thina sifuna lena esonto ngeSabatha. Amen. Sifuna le esonto ngeSabatha. Sicela ukuba unkosazana esicelele kubabelanga ukuthi asithole ingilosi yamaJuda. Amen. Singahlupheki. Amen. Engababikho umuntu kuleli bandla ohluphekayo. Amen. Sibe namabhizinisi engawe. Sibe nayo yonke into ibe impumelelo. Wonke umuntu njena ongena kuleli bandla ethi ngafika lapha ngihlupheka nginjena manje senje. Baningi abanjalo manje nampo umfundisi uMthola. Umfundi ngiyakhumbula umfundisi uMthola efika lapha. Wabumfanyana njena ohluphekayo. Weza ke matha baba sengihamba sengegoli. Sefika incwadi engibiza ukuthi angiyekho. Hey, uyabona umuntu uma ngabe ebone into lapha wayesehluka kusuke engakudalelanga ukukhona. Umfundisi uMthola wahamba wayegoli angazi noma sasesiphumeleni ebuhleni. Wahlala yedwa wangaya kwenye indawo wahlala yedwa sonta yedwa saze sabufika egoli simfice lokho yedwa khona wangaya ndawo ukwakhuluma umfundi umvangelo uZulu akhuluma umvangelo ubumsoma usoma mso ukani awakekho uzobe sina ngesonto uselindele ukusina yabani imbona umsomo esinehla enza kanjena nje esontweni hey umsomo into esimangalisi wawungazi nokuthi uhleli wawungeke udle ekhona wawungeke nje udle umsomo ekhona endlini ngoba lezi ilonda zazi gcwele ubuso bonke zigcwele ngisho emzimbeni kube yonke into kugcwele ilonda sinomuntu esimangalisi amen uthi umsomi wafika unkosazana uthi bafika lapha nomkakhe anganoma kwakuseyilo mdala noma kwakuyimuntu umdala wahamba emhlabeni kodwa ngicabanga basengelokho uthi bathi mabefika lapha bafica kuvaliwe bashaya ucingo ba lutho babuyile emuva sebephatheke kabi ebusuku wafika unkosazana wathi nginilandele ngahamba ngaze ngibona lapha emhlala uthi kwangena ingilosi uqobo lwakhe yangena ngamaphiki yafika yahlala nayo yathi laba abantu beniye kuye abazonisindisa nizosindiswa ushembe njengoba benikhuluma nje nibike kimi senibikile kushembe umsomo khona ngabe ngithi akayixoxa le ndaba kodwa manje niyakwetiza kezwakala
Wafika unkosazana wafika wamjova, waba unesi wamjova. Uthe uma emjova kwavele kwaphela ukufa konke njengoba nimbone njena nje. Amen. Kwase kwehlule wonke umuntu ngisho ebuhleni behluleka wabazama imbuzi nani inkomo nani namanzi kwehluleka kodwa wafika wajova unkosazana wafika wamjova wathi umbonile ufika wamjova kwaphela ukufa. Amen. Kulumele ulokhuzwa umvakeli wathi ingane yakhe odokotela kwasenqunyiwe ukuthi ehambe yolindela ukufa ikhulelwe uthi nabo base belindele ukufa futhi kodwa umvangeli wathi kodwa laphana ephila ngezwe kuthiwa akubona odokotela abanquma ukuthi umuntu angefa uNkulunkulu engakasho. La ekhaya sibathanda kabo sekuthiwe abafe ngoba bafike bephila. Kodwa ithe siyobeletha ingilosi yabona sekumumkhokheli seyonesi. Amen. Kube sikwelinye isonto ngabe sesithi umkhokheli uNkulunkulu. Hey nami uNkulunkulu. uNkulunkulu. Awu ngabe basiyahlanya pheze la umkhokheli uNkulunkulu. uNkulunkulu umkhokheli uhambela nje ibhedlela. Hayi. Akunjalo. Abantu safuneka beyivuna izinto. Sathi hleli lapha elokhuzeni efletini. Kwafika unkosazana efletini. Wabuya kuphindela emuva. Kwakunamantombazana ayesebenza lapha esejwayele. Sithe siyaphuma nomkhokheli. Athe amantombazana, hawu. Anwena kade wedlula khona manje ubhekane. Sokungaphi manje futhi ngapha. Wathi umkhokheli hayi ukuthi singamawele. Athula amantombazana angayikholwa. Kanti unkosazana mayingena lapho uphenduke beumkhokheli. Hayi ukuthi umkhokheli uNkulunkulu ungaze uqhosha uthi uNkulunkulu. Mina unkosazana wantshela ukuthi uyaphenduka enomkhokheli wathi nakuwe ukucabanga ukuthi usakhuluma nomkhokheli anti sokhuluma nawe. Nalandini uma abanakisa bake bembona umkhokheli uba mhle kanjani mayilandini. Unkosazana uyakwazi ukuthi ephenduke bomkhokheli. Hayi kodwa uthi umkhokheli uNkulunkulu. Kodwa la ekhaya leyo nto siyazazi ukuthi yenzeka. Amen. Ukuthi ingilosi as a spiritual being ingathatha isimo sanoma imuphi umuntu. Kodwa kusho ukuthi lowo muntu mayesithatha isimo sakhe seNkulunkulu. Enqonde ukukusho ukuthi siyasiqhenya. Amen. Ngoba uNkulunkulu ukhethe thina. Ukuthi ngathi ebonakale ubukhulu bakhe. Amen. Ngathi kodwa uma thina uNkulunkulu ezosebenza ngathi emhlabeni, we need to know ukuthi kufanele siyiphathe kahle. Fanele sigcine yonke imithetho kaNkulunkulu. Fanele sifunde ukuthandaza. Fanele sifunde ukunikela. These three things uma uyibambile ngenhliziyo yakho yonke uzobona ukuthi uNkulunkulu uzohlala kuwe. Amen. Ayingababikho into esicompromiseayo ngomthetho kaNkulunkulu. Sinezwi lakho Nkosi awugasinokuphila
ake sinezwi lakho Nkosi Sizichithile izitha zethu awungezwi lakho Nkosi sizichithile izitha zethu awungezwi 166 awuke namhla sinjengawe awuke sizichithile izitha eziningi awuke namhla angazi noma lento imina kuphela nengizwayo ayikho into abantwana abangcwele emnandi njengokuhlala noNkulunkulu ayikho ngisho endlini uthi mawuhamba phakathi ungacabanga ukuthi uzobona isigebengu ufile ukuthi ngase ngibone ingelosi noma yini noma ulele ungabanalo uvalo lwegebengu ungabanalo uvalo ngoba uyazi ukuthi ufukanyelwe uNkulunkulu amen ikho ngithena singesabi ngokuba uJehova uphakathi kwethu amen lenhlanhla esiyitholile ezulwini so zenzela thina ukuthi siyichithe kodwa thina sesinikeza ioption
We now understand what many people do not understand. We understand how to enter heaven. It is up to you whether you want to enter heaven or not. We have got an option. We now know how to live long, how to be gray-headed like Ubaba. It is up to us whether we choose to grow or we choose to die whilst we are still young. We have got an option. We have got an option whether when we are sick, we become so sick in such a way that it takes so long before we die. Or we just become sick very short and then we go to our home. It's an option. The angel has done her work. It is now up to us. Sinoqonda manje abantu abaningi abasemhlabeni abanganakho. We've got it. It is up to us whether we live up to the end of this year or we die. Because more Tagata, you are going to die. We are sorry. Ukuthi uma uthakatha you are going to die. Uma unohlanga lokuthakatha hamba uyocela ukuthi hayi nginohlanga lokuthakatha. Ngicela ukuthi ngilususu. Usho njalo umvangeli wathi uma ngabe unomoya hamba utshela ukuthi sengwalile moya. Nasekuthakatheni ke hamba usho ukuthi hayi wena olokhu uthi angithakathe sengwalile sengifuna ukuphila impilo engcwele. Because if you don't do it, you are going to die. Mhlamba usazi. Thina sinoNkulunkulu. Amen. Uma sicela into uNkulunkulu uyasiza. Kodwa kunakho konke. Ngicela ingilosi yamaJuda. Amen. Ngicela ukuthi singahlupheki. Bonke abantu abalayikaya abangahlupheki. Nasebeqala amabhizinisi gande bemakhulu becele. Amen. Anamba amaJuda acebile kodwa agcinisa abantu. AmaJuda acebile kodwa amdumisa uNkulunkulu. Thina kungani ukuthi sidumisa uNkulunkulu sihlupheka? Sikhohliswe ngabelungu. No. uNkulunkulu sinikeze isibusiso ukuthi masigcina umthetho wakhe siyothola isibusiso singahlupheki. Siyothi masilima ukwande ukudla emasimeni ethu sibe neinkomo sibe nayo yonke into. Washo njalo uNkulunkulu ayisekho ke inkomo ayisekho imbuzi akusalinywa kodwa ke konke lokho esingaba nakho akwande kwandise ukuthi sigcina umthetho kaNkulunkulu. Wonke amanazare
Asibheke enkosini. uNkulunkulu wasephameni, uNkulunkulu washembe. Sibonga umsa wakho nothando lwakho, wena Nkosi osimemile kulomhlangano wakho. Iba nathi Nkosi kulomhlangano kaJanuary, usembathe. Umoya wakho Nkosi uhlale nathi. Singasenzi isono, singasuki kuwe. Kuthi masilapha Nkosi usiphe izibusiso bonke Nkosi abantu abagulayo baphile. Bonke Nkosi abantu abangawuthola umsebenzi bawuthole. Bonke abantu Nkosi abahlaselwa imoya emibi Nkosi uyinqobe. Sicela Nkosi ukuba uhambe phambi kwethu njalo. Lakho Nkosi igama manje lephathe. Amen.